Mighty, mighty, mighty. Ncwadi Numeri chapter 12. Ngizocela sifunde verse 3. Chapter 12, verse 3. Amen. Yesaba nokuthi ngithi inkolo noma ngithi umuntu wasezulwini, ngoba inkolo yiyo eyenza umuntu ucace ukuthi ungowasezulwini, akusiye walapha emhlabeni. Inkolo imenza enze njani? Acace ukuthi ungowaphi? Ungowasezulwini. Ma engowasezulwini ungunyana kaThixo. Ma engunyana kaThixo ufana noThixo. Kuthula bazaba. Ma ngikholwa ngoba mase ngikhuluma into edini kakhulu ngingakwazi nokuselela ukuthi mangikhulume isiZulu vele kule isiXhosa lesivele deep. Amen. Ma engumntwana kaThixo ufanele uba ufana noThixo. Njengoba ngakhuluma ngathi inja izala inja, inkomo izala inkomo, ihashe izala ihashe, ingulube izala ingulube. Noma ungazitrayina lezinto, uzitrayine ukuthi zibe yilento ofuna zibe yiyo, kodwa okusalayo zilento zizalwe ziyiyo. Amen. Sibizwa ke ehlabathini noma ezweni. Mighty God. Isikhathi esiningi masithi ezweni sikhuluma ngendlela ekuphilwa ngayo apha ezweni, ukuthi ke siphuma kuleyo mpilo enjalo, kodwa ikakhulu is deeper than that, is deeper. Ma kuthiwa siphuma ezweni, siphuma ozalweni, siphuma ozalweni oluthize. Then from verse 3. Kodwa lowo muntu uMose wayemnene kunabo bonke abantu ababesebusweni bomhlaba. Ima ngicela uyiphinde leyo. Kodwa lowo muntu uMose wayemnene kunabo bonke abantu ababesebusweni bomhlaba. Ukhuluma ngoMose la. uMose unabafowabo, unomfowabo uAaron nodadewabo uMiriam. uAaron noMiriam bakhuluma ngoMose, bayahlanganyela, bayamsola.
angazi noma izinto ababemsola ngazo ngeqiniso kwakufanelekile yini. Kodwa esi statement lesi sivela emveni koba bemsolile esokuthi uMose lo ube ngumuntu omnene ngaphezu kwabantu bonke. Umhlaba ungakanani, abantu abasemhlabeni bangakanani ngalesi sikhathi kukhulunywa kanje. Kodwa lithi leli lizwe ube mnene ngaphezu kwabantu bonke. Umnene kuba njani? Sisizulu lesi sikhulunywa lapha nani ningamaZulu. Umuntu mawuthiwa umnene kuthiwa unjani? Isho ithembekile, utsho wena nawe uthi othembekileyo. Kabili ogcwele kuthiwa umnene olungile, othobekile nombuleyo, olungile kufake lonke umnene yebo thobekile. Mighty God, ukhona phela isiXhosa, sinte phela isiXhosa lapha. Kanjule sesheshisana. Yes. Ke indoda le inguMoses ibilungamile kunene kunabantu bonke abasemhlabeni. Ibilulamile. Ngicela ngidlulise ilizwi. Ibilulamile. Ululama uthini? Ngixhosa wena. Thosani. Uyathokoza uthozana ukuthi phinde iswelima khona umnyowazi isixhosa nkosikazi uthini wena awuthi umuntu olulamile thobekile. Ake usho ngesingesi, ukhona ophethe isingesi. Verse 3. Now the man Moses was very meek, more than all people who were on the face of the earth. Okay. Now the man Moses was very meek. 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 Khona esinye futhi isingesi lungile. Asilungile leso silungile. Belifune lo gama lithi meek. Meek. Khona esinye ima nasi session. Moses was a humble man, more humble than anyone else on earth. Moses was a humble man, more humble than any man on earth. Niyazi la eBhayibhelini onindawo lapha Exodus ethi Moses wabona isihlahla sivutha. Kodwa inkinga ukuthi lesihlahla asishi siphele. Wathi ake ngihambe ngiyobona le. Maye esondela kweMose khulula izicathulo zakho le ndawo mekuyo ingcwele.
abesekhuluma naye uNkulunkulu athi ngiyamthuma hamba uye eGibhithe, ngifuna ukhulule abantu bami ebugqileni. uMose uyaphendula uthi akwazi ukukhuluma. Abanye bayitolika kwesinye isingisi athi ngilithintitha isiXhoseni, ngithi angikwazi ukukhuluma ngenze njani, ngilithintitha, ngiyathintitha uma ngikhuluma, angikhulumi into eqondileyo, angina-fluency, angikwazi ukukhuluma kuzwakale. Uthula basi. Uyayiqinela le nto ukuthi angikwazi ukuthetha njena noThixo. Kodwa le nto noba iye yathatheka kanjalo, uma abefundisi nabashumayeli beshumayela ngoMose, bathi uMose wayengumuntu ongakwazi ukuthetha, yayengumuntu othintithayo. Kodwa noma ufika kwincwadi yeZendlo kuchapter 7 ukhulunywa ngoMose, kodwa uMose lo njengoba ekhulele kwaFaro, wakhuliswa njengendodana kaFaro, waya ezikolweni eziphezulu, izikolo zabantu abazawuphatha, wafundiswa ukukhuluma, wafundiswa indlela. uMose lapha kuthiwa wayenobunkunkqele ngokwasesiXhoseni. NgokwasesiXhoseni kuthiwa wayenobunkunkqele ngothetha, wayengumuntu okhuluma kuthule kuthi du, ngoba ukhuluma izinto ezicacileyo. Ufundisiwe, he's been trained. Niyazi abazalwane, he has been trained. Kodwa uMose na kuthiwa akayoshumayela ekhuluma noNkulunkulu uthi angikwazi ukukhuluma. Lento kaMose yoba athi akakwazi ukukhuluma ivelaphi ke, ngoba utrainiwe, unezimendlela, une-certificates ezishoyo ukuthi lo muntu ufundisekile, is a great speaker, umuntu wasekuhulumenteni okwazi uku-adressa iingenginya zabantu. Kodwa uMose mayekhuluma uthi angikwazi ukukhuluma, angikwazi ukukhuluma, nolwimi lwami luyathintitha. Ukhuluma iqiniso ngempela ngempela. Kodwa eli lizwi lilapho kuNumeri 12 verse 3 liyamusho ukuthi into edala akhulume kanje mayekhuluma noNkulunkulu athi akakwazi ukukhuluma, it's because ngumuntu othobekileyo. Imessage ayinikwa nguThixo ukuthi akayoyikhuluma, uyaqonda ukuthi ngingakwazi kanjani yasezulwini lento ekaThixo le. Mna ningumuntu wasemhlabeni, mna uthula basi. Uma uMose enje ufunda eBhayibhelini uthola ukuthi
inhliziyo yayo. Mna Nkulunkulu ngikhuluma nayo face to face. Abanye abantu abangiboni, angivumi babone, ngikhuluma nabo emaphusheni. Kodwa le ndoda why asho kanjani uNkulunkulu? Ngoba le ndoda imnene ngaphezulu kwabantu bonke. Umnene lobu noma ukuthobeka lobu ukhona igama elishilo lapha nathi ukuthobeka ulunga. Eligama libalulekile elikhulu ngendlela emangasayo, ngoba uJesu uma ekhuluma befika kuye bethi mfundisi ulungileyo, uthi yena nisho kanjani ukuthi ngilungile? Uthi akukho edwa olungileyo, uBaba uphela olungile. uNkulunkulu uphela onjani? Olungile. Kodwa kuphinde kuthiwe la ezwini kuthiwe uAbraham lo wakholwa lilizwi likaNkulunkulu. Wathi mayekholiwe lilizwi likaNkulunkulu wabizwa ngokuthi ungumuntu olungileyo. Kanti ukulunga lokhu noma ukuthobeka lokhu kuvelaphi? Ukulunga kuvela kuNkulunkulu. Akekho umuntu olokulunga ngaphandle kukaNkulunkulu. Uma umuntu eve izwi likaNkulunkulu ngoba lendlela kukhulunywa ngakho kukhulunywa ngo-Abraham, kusho ukuthi ungenwa uNkulunkulu. Uma elikholwa izwi likaNkulunkulu wenzenjani? Ungenwa nguNkulunkulu, kube ukulunga kuye, ngoba kukhona osengene ngaphakathi olungileyo. Amen. Uma uAdam esona egadini yasemiyezweni eze-Eden, wangenwa ngobubi, kwangububi empilweni yakhe, wazala abantu ababi. Abadingeka uba uNkulunkulu athi kufanele intoba bonke abantu abazelwe nguAdam bafe, abhujiswe, afakwe emlilweni, bashiswe, iphele indaba yabo. Bonke abantu abazelwe ngubani? Adam. Ngoba ngesono sika-Adam bashintsha baba babi, noma bazala abantu ababi. Izigebenga zizalwa ngabantu, amasela azalwa bantu. Thafisa erukhuluko bonke abantu ababi kulo mhlaba bazalwa bantu. Uthi-ke uNkulunkulu kufuneka ngicime yonke into engumuntu. Ile nkonzo bekade isenziwe, ile nkonzo kaJesu. uJesu uya esiphambanweni nje uyobulala bonke abantu. Ngicela ke nizwe, njengoba uJesu esiphambanweni uyenzenjani? Uyobulala bonke abantu. Kodwa ubabulala ngendlela emangalisayo yokuhlakanipha kwaNkulunkulu ukuthi bafe
bayashiswa ngoku. Bonke njani? Bonke. Ukuze mayeqedile yonke injongo yakhe uThixo njengoba bafe bonjani bonke njengoba lisho izwi lapha kumaKorinte esibili chapter 5 verse 15 lithi uba ngaba wafa yena wabafela bonke, bonke benze njani? Bafa-ke bonke. Uba wabafela bonke, bonke bathini? Bafa bonke. Alright. Ukuze kuthini? Ukuze ma evuswa ekufeni angene kubo aba bavuswayo, abe ngukulunga kwabo. Alright. Okanye abe ngukuthobeka kwabo. Okay. Kodwa ngisakhuluma ngokuthobeka. Akhuluma ngawo uNkulunkulu mayethi uMose lo unguyena muntu othobekileyo emhlabeni onjani wonke. Akekho umuntu owavulwayo kubo bonke abaprofethi bakaNkulunkulu, akakabikho ezenjani ovulwayo. Nokulwazi uvuleke amanzi abheke ngapha namanye abheke ngapha. Osebenza uMose usebenza ngamandla kaNkulunkulu, usebenza njengoNkulunkulu, uvula ulwandle livulanise. Futhi iyamangalisa leyanto ngebuke lapha eZibhaskop. Uma wenziwe iBhaskop nguMose afika luvula ulwandle, lolo lwandle uma ufika lapha phansi manzi, bahamba endaweni enjani? Emanzi, ngoba abakhoni ukulenza ilizwi likaNkulunkulu ngale ndlela lisho ngayo. Lithi ilizwi likaNkulunkulu bahamba emhlabeni owomileyo. Mase uvulile elivulile ulwandle bahambaphi? Emhlabeni onjani? Owomileyo. Wenziwa kanjani umhlaba wome overnight kusuku oyi-1 kungekho langa, ungekho waluvula ulwandle. Amen. Imimangaliso eyenziwe nguMose emhlabeni ingumangaliso. Uma ekhupha izibawu, uyazazi izibawu, sengakakhupha izibawu zidlabana, akhipha izibawu zidlabana, kuthiwe akakho amanzi emfuleni wakhe, kuthiwe wachithe, athi maye wachithe amanzi ajika beligazi, kuvele kube ligazi yonke into. Imifula ibe ligazi, bangakhoni ukufuza abantu. Ma ethi makuza amasele, ezamasele agcwala, kuthiwa amasele. Kodwa wayifunda leyanto yaseBhayibhelini kuthiwe amasele azagcwala nasempondweni lapho kuhlala khona the king. Angena kanjani? Kuthiwa mayefika uFaro efika ezembhedeni wakuthola amasele. Avelaphi? uMose usebenza njengoNkulunkulu, kusho ukuthi ukuthobeka lokhu, ubumnene lokhu, ubumnene kubenza umuntu afane noNkulunkulu. Ubumnene, ukuthobeka ngenhliziyo kumenza umuntu abe njani? Afane noNkulunkulu. Kusho ukuthi uNkulunkulu uthobekile ngenhliziyo. Yebo kunjalo ke sifunde Philip 2 verse 5. Philip 2 verse 5.
kusho ukuthi thina lalelani bazalwane, uGenesis 1 verse 26 nithi izwi kaNkulunkulu asenze umuntu ngokufana nathi asifuze. Yabona umuntu ofuza uNkulunkulu uyathobeka ngenhliziyo, akabi proud, akanahlathi ngesixhosa kuthiwa lihlathi ngesizulu yini mpakamo yini. Uyathobeka, uyenze njani? Uyathobeka. Uma kuthiwa uthobekile kusho ukuthini? Kusho ukuthini? Kawufunde verse 5. Yebo. Mawubekini lowo mqondo okhona nakuKristu Jesu. Awubekini lowo mqondo wawukhona nakuKristu Jesu. Umqondo umlilo. Kona yini umqondo? Moyifunda ngesingisi ithi i-attitude. Yini? Attitude. Noma isimo somuntu, simo somuntu. Kubeka. Owathi enesimo sikaNkulunkulu. Lo muntu lo ongukristu wayenguNkulunkulu. Ake sisho kanjalo, wayengubani? John chapter 1 verse 1 lithi ulizwi lo ubekhona ekuqalekeni, ulizwi lo ekuNkulunkulu, ulizwi lo enguNkulunkulu. Izinto zonke zabakho ngaye uJesu lokhulunywa ngaye. UNkulunkulu udale zonke izinto ezikhona. Akukho nenye into eyabakhona ingenziwanga nguye. Ukuthula bazalwane. uNkulunkulu lo. Kodwa lithi manje uthe enesimo sobuNkulunkulu. Wenze njani? Akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Yabona le ndawo ethi ukulingana. Ukulingana noNkulunkulu. uNkulunkulu uyise lo kuthiwa uyena uNkulunkulu omkhulu ngaphezu kwawonke uNkulunkulu. Uyena. uNkulunkulu uBaba lo athi Baba. uNkulunkulu nje straight. Kodwa lithi ilizwi uyena Jesu ubelingana camashi nobani? noNkulunkulu belingana. Hallelujah. Uma elingana noNkulunkulu akasho ukuthi yinto ake siyibeke kanje. Akathi uma elingana noNkulunkulu yinto angayitoyitoyela. Ngiyezwakala yini? Angiyazi toyitoyi. Hayi. Ufuna noni? Ufuna amalungelo. Ufuna noni bazalwane? Amalungelo. Ufuna amalungelo. Bathi amalungelo ngawethu, bathi amandla ngawo bani? Ngawethu. Sifuna yonke into ihambe ngale ndlela siyifuna ngayo. Asinawutshelwa. uJesu akashoko. Bafuna ukuba independent. uJesu akafunanga ukuba independent. Akafunanga ukuba nguNkulunkulu abe independent from the Father. Amen. Izwakala.
uyalingana kodwa wenze njani? Uyalingana. And there's another, I know debate for all, uyenze njani? Uyalingana, uNkulunkulu, straight, uNkulunkulu. Kodwa uthi ukuba uNkulunkulu wakhe akusinto angaze athi kuyise athi I want to be independent. Right. Verse 7. Yeah. Kepha wazidela ethabatha isimo senceku. Uleyalo uNkulunkulu bakhe basezulwini wayithini? Wayidela, wehla, wazothatha isimo senceku noma somuntu. Wathatha isimo senceku, inceku ukuthi yenza kanje, yenza kanje, yenza kanje, yenza kanje. uNkulunkulu kodwa uthatha isimo soba kuhlweli kuye ukuthi yenza kanje, yenza kanje, yenza kanje. Uma uNkulunkulu akasithi uNkulunkulu ufuna ukugeza izandla, uJesu uza namanzi ibhasikoma, uJesu uNkulunkulu uthatha ibhasikoma athela amanzi ese naye uNkulunkulu athi hlamba laba geza izandla zakho la, geza izandla amnikeze ithawela udla esule uyini uyini kodwa uNkulunkulu kodwa bani uNkulunkulu kubeka Enziwe ngomfanekiso wabantu. wende wenziwa ngomfanekiso wabantu, wafana nabantu, wathatha nomzimba. Niyazi ukuthi ezulwini imizimba yakhona imizimba yamandla, emhlabeni imizimba yakhona imizimba yokuthathana. Ukhupha kuye umzimba wamandla, umzimba ongenakuthintwa yilutho. Njengoba benikhuluma lapha nithi bamfaka nesithaba sameva ukuze uphume igazi. Umzimba wasezulwini awuphumi igazi,